Abalimi abasafufusa bebambisene noHulumeni wesifundazwe iKwaZulu Natal banikele ngeinkomo ezingaphezulu kwamashumi ayisithupha ezisebenzini zasemapulazini ezidonsa kanzima ngalesikhathi selockdown. Lezinkomo zizohlatshwa bese ke inyama inikelwa ezisebenzini nasebantwini abahlala emapulazini hawik. Izigulungwane zabantu zisebenza ziphinde zihlale emapulazini. Ngalesikhathi ke selockdown kunzima kakhulu kulabo bantu njengoba abanye bethi imholo yabo ithintekile. Inhlangano yabalimi iSouth African Farmers Association inikele ngezinkomo ezingama-23 kuleyo mndeni ekhahlamezekile. noHulumeni ke wesifundazwe nawo usifakile isandla kulokhu. Noma besitshela ukuthi siyahlupheka kodwa asisinwebe isandla sibone ukuthi singasiza kanjani emphakathini sikuyona ngenxa ukuthi namazingo okuhlupheka awafani. Akumele sonke bese sikhala ngendlela efanayo singakwenza okuthize ongamele besakwenza okusiza. uHulumeni uthi uyakukhuthaza kakhulu lokusebenza ngokubambisana. Malnutrition is one of the diseases that is coming up now in various hospitals. They are beginning to test for that. And that's why we are saying, let us support our people. Lo mhlambi wezinkomo ke usazoqhubeka ukugcinwa lapha kuze kube ongoti bezilwane baqinisekisa ukuthi zonke lezi inkomo ezilapha ziphephile ukuze zingabeki impilo yabantu engcupheni. Emuva kwalokho ke uzobe sekuyaqala umsebenzi ukuba zabelwe bonke abantu abahlonzwe ukuba bahlomule ngaphansi kwalolu hlelo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseHawik.